We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umyeni wami wathwala ngengane yethu wayiphendula umkhovu. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Sinomyeni wami besinengane yentombazane. Kwathi lapho ingane yethu seyino-5 years yandlula emhlabeni. Umyeni wami wathi kungcono isidumbu sendodakazi yethu siyoshiswa ukuze sizohlala nomlotha wakhe ukwenzela ukuthi noma ngifuna ukukhuluma naye ngikhulume nomlotha wakhe. Nangempela-ke nami ngavuma. Izinhlelo zokukwenza lokho wathi uzozenzela yena. Wayengekho ngisho noyedwa wasemndenini owayemsiza ngisho nami uqobo. Bathi bembuza ukuthi ngoba ingane yentombazane kumele ahambe nabanye besifazane, wanqaba waphetha. Wathi isinqumo sakhe ucela sihlonishwe. Vele-ke umyeni wami wayengukhandashisa, wayengaphikiswa into makathe uyayenza ngendlela yakhe futhi. Kwathi emva konyaka sekwenzekile konke lokho, wathenga umuzi omusha edolobheni. Wathi uthole ithenda kimi. Ngaphambilini wayewathola wona amathenda kodwa angacacile, bewamnika imali encane. Yashintsha nje impilo yethu nathi saqala saphila impilo eseqopheleni eliphezulu. Kulo muzi-ke awuthenga kwakunendlu nje esa-scrapyard. Le ndlu beyisabeka nje impela. Mina-ke ngoba ngiyigwala bengingacabangi nokuthi ngingene kuyo ngoba ibinesithunzi esisabekayo. Ngathi mangimbuza umyeni wami ukuthi akayishintshi ngani le ndawo akhe noma indlu ecacile. Wathi yena uyithanda injengoba injalo. Washo nokuthi nangelilodwa ilanga ngingalinge ngisondele lapha ngoba kunezinyoka. Wayekwazi-ke ukuthi inyoka ngiyisaba ngempilo yami yonke. Yena-ke wayengena laphaya njalo ekuseni ngabo-2 athi kukhona izinto zomsebenzi ezilaphaya. Kuthe ngelinye ilanga wangitshela ukuthi yena uzoba nohambo. Mina mangabe ngifuna ukuyovakasha ekhaya ngingaya ngoba umuzi usasemusha angikawujwayeli futhi ngiyesaba. Nangempela-ke ngavuma ukuya ekhaya ngoba lo muzi wawusabeka nje impela unesithunzi. Uma ngisele ngedwa emini kwakuvele kube ngathi khona umuntu engihlezi naye. Nangempela ngahlala isonto lonke ekhaya. Ngamangala mangibuya sengithola sekwakhiwe irondo elihle kule ndawo beyisabeka. Ngambuza ukuthi ukwenze nini lokhu ngoba phela mina ngazi ukuthi bekangekho naye. Wathi ukwenze njengoba bengihambile ubefuna ukungisurprise ngoba kade ngimbelesele ngale ndawo. Ngamkholwa-ke nami impilo yaqhubeka. Kuthe ngelinye ilanga ngavakashelwa umngani wami. Yena-ke wayengumuntu oboniswayo. Wafika-ke umngani wami ngoba wayeqala ukufika kulo muzi. Ngamuhlangabeza esangweni sangena ngaphakathi. Sathi masindlula kule rondo wavele wazamula waqede wangibheka ngamehlo anombuzo. Ngase ngimtshela-ke ukuthi yindlu yomyeni wami lena agcina kuyo izinto zakhe zokusebenza. Ngoba-ke umngani wami wayengumuntu ophansi nongathandi ukukhuluma, wazithulela sangena endlini.
Sangena-ke endlini ngenza itiya sahlala saxoxa. Kwathi nje kungakapheli isikhathi esingakanani waqala wabhodla umngani wami. Wabese ethi ucela ukuhamba kukhona la kaphuthuma khona. Emqondweni wami azange kufike lutho. Kuthe esehambile wangifonela wangibuza ukuthi umlotha wengane usekhona yini. Ngathi yebo. Wangitshela ukuthi kunefu elimnyama kulomuzi engihleli kuwo. Wathi ngingambuzi lutho umyeni wami ake ngiqale ngithule. Nangempela ngathula ngangambuzi lutho umyeni wami. Kodwa ngase nginako ukusola ukuthi shuthi kukhona okukhulu okulaphaya kuloRondo. Phela wawuhlala ukhiyiwe futhi umyeni wami wayegugumba naso isikhiye sakhona. Kuthe ngelinye ilanga ebusuku ngaphelelwa ubuthongo ngabo 2:30 ekuseni. Ngaphaphama umyeni wami engekho eduze kwami. Ngangazi-ke ukuthi njengoba engekho ulapha kuloRondo wakhe. Kwaba nento nje ethi manginyonyobe ngiye khona. Nangempela ngashona khona uma ngisondela ngahlangabezwa iphunga elibi kabi. Ngoba ngangipopola ngewindi angibonanga lutho olusolisayo, kwakuyile phunga nje kuphela. Kuthe kusenjalo kwakhala ifoni yakhe. Wayekhuluma ngemali ukuthi uyitholile ebonga kulomuntu akhuluma naye. Ngaphindela emumva ngazenza umuntu olele. Ngamuzwa esengena-ke umyeni wami enuka lephunga engilizwe laphaya. Ngambuza ukuthi yini lenukayo kuye. Wathi laphaya ufice kunegundane elifile, shuthi bese libola so ubeklina lokho-ke. Yaqhubeka impilo. Umyeni wami ubesenayo into yokuthi njalo ngenyanga kube nesonto noma izinsuku athi angiyozihlala ekhaya. Bengithi mangibuya angiphe imali eningi kabi, ethi uyangibonga ngokuba unkosikazi oqotho kuye nokumbekezelela kwami. Kuthe ngelinye ilanga ngisanda ukubuya khona ekhaya kwafika omunye umakhelwane. Wangibuza ukuthi nginayo yini ingane yentombazane. Kwangithusa lokho. Ngamphendula-ke ngamtshela ukuthi nganginayo kodwa yashona. Ngambuza ukuthi yini indaba engibuza lokho. Wathi uke wezwa izwi lentombazane limemeza, futhi bekuzwakala ukuthi elengane livela la kwami. Kodwa kwafika umyeni wami lathula. Wabese engicela-ke ukuthi ngingamtsheli umyeni wami. Washo nokuthi umuzi wethu unesithunzi ngathi wengamelwe yifu elimnyama. Kwangithusa kakhulu lokho ngoba wayengayena umuntu wokuqala okushoyo. Ngaqala ngaba nezinsolo zokuthi kusho kukhulu angifihlela kona umyeni wami. Ngabe mangingekho mina ngisekhaya ufaka amantombazane lana aze nezingane zabo ngaphezulu. Kwathi ngelinye ilanga ngise-town ngavinjwa omunye umama owayefake izembatho zesonto ezimhlophe ezinengwe. Wangibuza ukuthi ingane yami angiyikhiphi ngani kulobugqila ephila ngaphansi kwabo. Ngathi ngithi yashona ingane, wabhoka ngolaka lo mama, esho kona ukuthi washona noma kusetshenzwa ngaye ukwakha umcebo. Elokugcina wathi ake ngizifundise ukukhuleka nokulalela abantu uma bekhuluma nami. Ngoba ingane mina ngihlala nayo lapha ekhaya
futhi nje ayikho esimeni esikahle. Wathi ucela ngingasho lutho kumyeni wami mayelana nale nkulumo yakhe. Ngavele ngadideka kakhulu-ke kunakuqala ukuthi ingane ngoba yashona nje yaze yashiswa, noma lo mama ukhuluma ngalomlotha wayo ngoba phela sihlala nawo lapha endlini. Ngathi ngisahleli nje emotweni ngisacabanga, kwakhala ucingo lwami kufona loya mngani wami. Wangibuza ukuthi angakhona yini ukuza emzini wami mayengekho umyeni wami. Ngavuma ngathi asihlangane khona endlini, vele akekho loyo. Ngasuka-ke ngaqonda khona endlini, ngathi ngima nje esangweni naye wabe efika. Kwangimangaza ukumbona engabufakanga ubuhlalu bakhe. Wathi kimi uyacela ngimthembe manje ngoba kwamina ngisenkingeni. Wathi ucela ngiyomthathela lo mlotha engithi owengane. Ngawulanda-ke umlotha endlini ngabuya ngamnikeza. Wabese enginika ibhodlela elifana ncamashi naleli elinomlotha wengane. Wathi angiyolibeka la ekuhlala khona leli ukuze umyeni wami engasoli lutho. Wacela nokungachazi kakhulu okuningi okwamanje, kodwa wathi kuzomele ngikhuleke kakhulu, kodwa hhayi ngaphakathi kuleli khaya ngoba lo muzi ungcolile. Waqede wahamba-ke wangishiya ngidideke nginjalo. Ngacela-ke kumyeni wami ukuya ekhaya, vele ngangazi ukuthi angeke angenqabele, phela wayejabula kabi mangithi ngiya ekhaya. Nangempela-ke ngafika ekhaya wafika naye umngani wami. Akaze angeke achaze lutho, wathi nje ucela uma asivulele endlini yabantu abadala. Wasivulela-ke umama ngoba wayemazi futhi ekhaya izinto sasilungiselwa uyena. Wathi sizolala khona kule ndlu yabantu abadala isonto lonke. Bekuthi njalo ngo-12 nango-4 sivuke sithandaze. Kuthe nje sekuphela isonto sikwenza lokho, umyeni wami wangifonela wathi ucela ngingabuyi okwamanje ngoba akekho endlini. Ngathi ngithi akunankinga phela mawungekho ngizohlala ngedwa. Wathi ngingayi ngoba ushintshe namalokho. Kwangimangaza lokho, kodwa umngani wathi yithuba elihle kabi leli, kuzomele sibambe ibhande, kodwa kuzomele siye kugobela wakhe. Nangempela-ke savuka sashona khona. Masifika lapha ngamangala ukuthi size kulo mama engahlangana naye edolobheni, lo wezembatho zesonto. Sathi sifika nje washo ukuthi kade ngikulindile. Sahlala-ke phansi sakhuluma. Wathi lo mama angeke akwazi ukungichazela kakhulu konke, ngizozibonela. Kodwa wathi uzongisiza ukuthi ibuye ngoba lapho ikhona iyaphila, ukuthi kusetshenziswa umphefumulo wayo. Washo ukuthi sikhona isikhathi lapho evuka khona. Ngathuka ukuthi umuntu esekwaphela unyaka ashona bazothi usaphila. Washo futhi ukuthi lo mlotha akusiyo ingane yami, yinto nje eyakhandelwa mina ukuthi ngidideke umqondo ngingabuzi lutho futhi ngingasoli lutho. Wathi kuzomele sibambe ibhande ngempela-ke manje ngoba impi isisukile. Nangempela-ke saqhubeka nebhande
nomngani naye wayenza sure ukuthi angilenzi iphutha lokuphazamisa ibhande. Kuthe ngosuku lwesithathu sikalomama ngizilile, ngikhuleka impela, ngase ngizwa ngisho egazini ukuthi impi ngizoyinqoba. Ebusuku ngilele, ngaphupha umnyeni wami ephuma egumbini lethu eya kulorondo wakhe. Kwaba ngathi akawuvali umnyango, mina ngibona konke akakwenzayo yena ngaphakathi, kodwa yena akangiboni. Okokuqala engakubona, ibhokisi lengane. Walivula lebhokisi kwavuka umuntu kulo. Mangibhekisisa kahle ingane yami, ngibone ukuthi uyayithethisa, ngisondele ivele iphinde ilale ingane. Ngimbone evala lebhokisi kwangathi udiniwe. Kuthe kusuka lapho, waphuma wangindlula ngimile, wathi yimisebenzi yakho yonke le. Kodwa uzokulungisa konke lokhu ngoba ngizitshela ukuthi ngihlakaniphile. Mayahamba ayikho into ethi mangibaleke, ngema isikhathi lapho. Ngambona esebuya ethwele elinye ibhokisi labantu abadala. Angindlule nje esmayila. Athi angeke ngimmoshele into ayiplane iminyaka. Angeke futhi yena abuyele enhluphekweni ngenxa yami. Angeneke endlini abuye azame ukungidonsa, kodwa kube ngathi kukhona into emphushayo. Aphinde azame, avele aduduleke ayoshayeka le kabuhlungu. Avele akhiphe isibhamu. Ngaphaphama ngihefuzela ngijuluke ngimanzi nte. Ngaxoxela umngani wami, wathi asisale sivuka siyoxoxela umama. Umama wathi ngoba akakhonanga ukungidonsa sekufeziwe, kugqitshiwe. Wathi uzongifonela umyeni wami ukuthi angibuye ekhaya, nginganqabi ngivume. Wathi kodwa ngalelanga engizofika ngalo endlini, ebusuku bakhona uzozama ukungithiya njengengane yami. Konke lokhu bengikuphupha, yinto akafuna ukuyenza, kodwa angeke kwenzeke ngoba ngifastile, amandla ami angaphezu kwawakhe. Wathi bona angeke bakwazi ukuhamba nami ngoba yimpi yami ngedwa le kanye nabakithi abalele. Wayesesho-ke ukuthi isikhali sami esikhulu umkhuleko. Wanginikeza enye into, wathi mayephuma umyeni wami ngalabothu bakhe, ngiyishunqise lento, khona izomdakwa alale khona lapho. Yilapho-ke ekumele ngibe nesibindi khona sokukhipha ingane yami kule bhokisi. Washo-ke ukuthi ngizobe ngino-20 minutes wokukwenza lokho. Kwaze kwaphela leso sikhathi ngisasaba, ngazi ukuthi uyovuka lo muntu angenze isithwalo sakhe bese eyibulala kuphela nya ngayo ingane yami. Ngazitshela ukuthi ngizoyilwa lempi noma ngingafa, kodwa ngizobe ngizamile ukulwela ingane yami. Nangempela-ke wafona umyeni wami, wathi uyeza uzongilanda ekhaya. Sahamba-ke nathi kulomama saya ekhaya. Wafika-ke umyeni wami wazongilanda. Into yokuqala nje makangibona wathi ngihlukile, ngathi akusiyimi. Ngasho ngenhliziyo ukuthi ngiyamsinda lo. Safika-ke endlini ngaba busy nengikwenzayo, futhi kwakubonakala ukuthi ubekhona nje endlini. Sahamba-ke sayolala, kuthe ngabo-12 wavuka wahamba. Ngadidwa ukushintsha kwesikhathi.
Kuthe mzuzwana nje ephumile kwa-vibrate ifoni yami. Mangibheka umngani ongithumele imeseji uthi angishaye omncane omkhuleko bese ngiyashunqisa. Ngavuka ngakwenza lokho. Ngikwenza nje ngiyaqhaqhazela uvalo ngathi lizophuma ngomlomo. Ngaqede ngasukuma ngashona khona kulo rondo. Ngafike ngasidudula isicabha. Ngamthola ebhekile nje kahle umyeni wami. Wathi ubekulindele lokhu. Wathi ngingamenzeli izinto zibe nzima angingene kwelami ibhokisi nganqaba. Wathi uzama ukungibamba waphusheka washayiseka le odongeni wamangala naye. Ngambuka ngamehlo enzondo ngoba yayinginyanyisa lento yakhe. Ngathi ngihambisa amehlo ngabona isibhamu ngagijima ngasithatha ngamkhomba ngaso. Ngathi akavule ibhokisi wabona naye ukuthi angidlali. Walivula amehlo ami agcwala izinyembezi same time ngibona ingane yami iyilento eyiyo. Kwakungathi isilwane kunephunga kule bhokisi akulo. Ngazibuza ukuthi unyaka wonke umuntu anje kodwa usaphila. Ngayibuza lenja engishade nayo ukuthi iyenziswe yini lento ebuhlungu kangaka enganeni. Waqala wagoloza ngamdubula ingalo. Ngambuza futhi wathi wayenzela ukuthi siphile impilo engcono. Ngavele ngadinwa kakhulu ngazidedela zonke zilandelana izinhlavu kuye. Kwaphela u10 minutes omakhelwane base begcwele igceke bebabaza isimanga esenziwe yilo doti wendoda. Kwabizwa amaphoyisa azama ukungibopha kodwa umphakathi wabhoka washo nokusho ukuthi uyoshisa ipolice station. Ingane ke yathathwa yilo mama wayoyilapha yavuka ingane yami abantu abaningi abakholwanga. Lo doti walendoda lesithwalo sakhe wasilanda eMalawi. Umntwana ubephila kodwa bekuba nesikhathi lapho eba njengomuntu ofile aphume impethu kuthiwa ubezithatha azifake ebhakedeni zigcwale. Ukugcwala kwazo ke kusho ukugcwala kwemali. Yingakho ubevuka njalo eyintatha ubesuke eyohlola ukuthi azikaphumi yini lezimpethu. Ngiyambonga uNkulunkulu nabakithi ngokungisindisela ingane yami kuze kube yinamuhla iyaphila. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.